Sibingelele komkhulu, sibingelele kogogo, sibingelele kobuthi, sibingelele kosisi, sibingelele ku-Sunday school, sibingelele komama, sibingelele kobaba. Amen. Ngicela sonke thina sishayele izandla ukuthi sikhona. Hallelujah. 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 Bantwana benkosi, ngiyafisa ke namhlanje sikhulume ngento ebaluleke kakhulu. Amen. Ngifisa sikhulume ngokuba uJesu. Hallelujah. Sikhuluma ngani? Ngokuba uJesu. Amen. Ngamanye amagama namhlanje ngifisa sibheke uJesu eyindawo la thina esitholakala khona. Amen. Sizofunda ke amavesi amaningana. Amen. La ibandla iJesus Kingdom Center uNkulunkulu osibizile ke kakhulu ukuthi sifundise izwi ukuze abantu bafinyelele esigabeni la khona uNkulunkulu alichaza ngalo ikhono. Amen. uNkulunkulu ke uthe mangabe echaza abantu wabachaza ngendlela yokuthi umuntu ungumfanekiso kaNkulunkulu, ungumfanekiso kanye nomfuziselo kaNkulunkulu. Amen. Umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Mangabe sifunda ke uJohn chapter 4 verse 24 lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu ungumoya, bonke abamdumisayo abamdumise ngomoya nangeqiniso. Amen. Lokho kusivezela ukuthi umuntu akasiwona nje umzimba lo esiubonayo. Upastor Phakamani lo enimbona phambi kwenu, kahle kahle nibona icontainer yakhe noma nibona ithempeli lakhe, kodwa uPhakamani umoya. Njengalokhu wonke umuntu efike abe umoya ebese eba nomphefumulo ehlala emzimbeni. Amen. Umuntu uhlukaniseke kanjalo. Amen. Ilento ke ezochazela ke umehluko phakathi kwedlozi nethonga, ukuthi ithongo umoya womuntu usuphumile emzimbeni, kodwa idlozi enye into ekhandwayo ngezizathu ezithile. Soyichaza kahle ke mhlazane sesenza umehluko. Namhlanje ngifisa ukuthi sikhulume ngalento yokuhlala kuJesu njengalokhu kufanelekile, njengalokhu umuntu okholwayo kumele ukuthi ahlale kuJesu Kristu. Amen. Ngiyacela sisi usifundele incwadi ngokukaJohane chapter 15 kusukela kuverse 1. Hallelujah. Laphayana uJesu sizothola ukuthi wenze isibonelo esikhulu ngendlela emangalisayo. Amen. Bantwana benkosi, ngenxa yokuthi ivoice yami kanje ngizocela nimbekezelele. Amen. Nami ngiyafisa ukuthi angazi kanjani indoda kaNkulunkulu ishumayele ngamandla izolo nanamhlanje, enye indoda kaNkulunkulu kade sinayo ishumayele ngamandla egameni likaJesu. Nami ngiyafisa ukuthi ishumayele ngamandla, kodwa ke inkosi ake sifunde izwi layo, sihambe nje. Umuntu lithi iBhayibheli limtshele uAgrippa ukuthi afeze inkonzo ayitholile enkosini. Amen. Akungokuthi sigijime uhambo usho njalo umbhalo wamaHebheru ukuthi asigijime uhambo noma umgijimo esiubekelwe phambi kwethu, sibhekile kuJesu Kristu ongumqalisi kanye nomphelelisi wokukholwa kwethu. Asifundeni sisi incwadi ngokukaJohane chapter 15 verse 1. Ngicela uthathe leya mic esilva usebenzise yona. Amen. Ngihlale nawe Johanna
1 uthi-ke ngingumvini oyiwona wona, ubaba ungumlimi. Hallelujah. Ngicela uniqetheleke. Kukhona izinto ezintathu ezivezile novesi. Amen. Nomfundo elilandelayo. Lelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. All right. Asiyithathe kahle-ke bantwana benkosi. Uthi uJesu, mina kusho uJesu. Ukhuluma nabafundi bakhe uthi mina ngingumvini oyiwona wona. Ngamanye amagama lento ukuthi uJesu umvini oyiwona wona. Mangabe ungayibheka kule nkulumo uJesu angayiphimisanga kodwa ayishilo. Uthi uJesu ikhona eminye imvini engesiyona. Amen. Uthi uJesu mina ngingumvini oyiwona wona. Ngamanye amagama uthi uJesu ikhona eminye imivini ezifanisa nami. Ikhona eminye imvini eningayibona. Ikhona eminye imivini etshaliwe. Ebesadlula uJesu ukuthi uyiwona wona. Aphinde athi lo mvini lo engiyiwona wona unomnikazi ongumlimi wawo. And umnikazi ongumlimi wawo uBaba, uNkulunkulu uBaba. Ngamanye amagama uthi uJesu eminye imivini nizoyibona ngokuthi abalimi bayo leyo mivini leyo akusiyena uBaba. Kukhona into eshiwo uNkulunkulu. Lento kaJesu yokuba umvini oyiwona wona, ebese kube khona umlimi onguBaba, ebese kube khona amagatsha asekhona emvinini. Lento ithi kahle kahle mangabe silifunda liqhubeka lithi izwi lenkosi, ilelo nalelo gatsha elingatheli liyanqunywa, bese kuthi leli elithelayo liyaphunwa, liyahlangulwa ukuze lizothela kakhulu. Amen. Lento ke yokuba umvini oyiwona wona uJesu ube yiwona wona ngenxa yokuthi umlimi wawo uBaba. And uBaba lo ongumlimi walomvini, uBaba uNkulunkulu ese-ofisini lokuba uBaba. And lento ukuthi uNkulunkulu uBaba ichaza ukuthi uyisource noma ungumthombo noma uyisizinda. Amen. Lento kaNkulunkulu yokuba uBaba uJesu uke wayifundisa mangabe eseyifundisa abafundi bakhe emthandazweni. Wathi nina anithandazi uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, noNkulunkulu kaJakobe, kodwa mangabe nithandaza anothi Baba wethu osezulwini. Amen. So uNkulunkulu ke uJesu ungumvini oyiwona wona. Bese kuthi ke abakholwayo nguJesu babe sebeba amagatsha. Amen. Ngamanye amagama uJesu uthi mina ngiyisiqu salesi umvini. Ke mangabe singathukehlisa kancane kubantwana, umvini uhlobo oluthile lwesihlahla olunamafruit athile. Amen. Hallelujah. Ukuze si understand mangabe ethi uJesu ngingumvini oyiwona wona, uthi uJesu ngiyisihlahla ekuyisona sona. Lento yokuthi uBaba umlimi kusho ukuthi uBaba uyena ongumnikazi waso lesihlahla lesi, uyena ositshalile, uyena osithelelayo, uyena futhi osinakekelayo. Amen. Ebese athi uJesu ke mina ningamagatsha.
bese adluleke lapho uJesu asiqhubekeke sisi. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihluka ukuba lithele kakhulu. Yilelo nalelo gatsha ke elithela izithelo ubaba uyalihlunga ube lithele kakhulu. Amen. Yes, qhubeka. Nina selihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hallelujah. Inkosi kusisi. Inkosi. Amen. So lento ke kaNkulunkulu yesithelo. Uhambe kahle futhi sibonga. Lento ke kaNkulunkulu lithi iBhayibheli leli gatsha ke leli elithelayo ubaba uyalihlunga ukuthi lithele kakhulu. Ngamanye amagama ubaba unenjongo, ubaba unesifiso, ubaba unenhloso ngqangi ukuthi igatsha lithele. Ubaba unesifiso into eyenza ukuthi utshalile nomvini uyawunakekela ingenxa yokuthi kukhona izithelo ubaba afuna ukuthi igatsha negatsha elihleli ebese liyazithela izithelo. Kwivesi elandulela leli lithi iBhayibheli elingatheli izithelo liyanquma. Amen. Manga uzofunda uMateyu chapter 3 verse 8 uthi izembe selibekiwe empandeni kusona sonke isikhathi noma isihlahla noma igatsha engatheli ukuthi linqunywe bese liphoswe emlilweni. Amen. Kodwa ke namhlanje ngifisa ukuthi siphuthuma kuverse 5 siswami la lithi khona izwi lenkosi konke elikwenzayo asefunda. Mina ngingumvini, nina ngabagatsha. uJesu uthi mina ngingumvini, nina enikholwa yimi, nina eningamukela ukuthi ngibe inkosi nomsindisi wokuphila kwenu, ningamagatsha ami. Yes. Ohlala kimi nami kuye. Uthi ke uJesu uma umuntu ke igatsha lihlala kimi nami ngihlala kuye. Uthi uJesu uma nihlala kimi nami ngizohlala kini. Amen. Yazomnandi le picture uNkulunkulu ngancane ube nayizwa abantwana beNkosi. Amen. Qhubeka sisi. Lowo uthela izithelo eziningi. Uthi ke lowo ke uthela izithelo eziningi. Amen. Uthi uJesu uthi lo ohlala kimi nami ngihlale kuye loyo uyakuthela izithelo eziningi. Eqaleni lithe nje mangabe lihleli igatsha liyathela izithelo bese ubaba uyaliphuma ukuthi lithele kakhulu. Bese manje uthi mangabe ke uhlala kimi nami ngizohlala kuwe. Umphumela walokho ukuthi uthele izithelo eziningi. Amen. Qhubeka sisi. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Nathi le ndaba engifisa siyiqhelise. Ngaphandle kwami kusho uJesu nina ningenze lutho. Namkhumbula uNkulunkulu ekhuluma laphaya eprofeta ngoDavide kuMahubo 127. Wathi uNkulunkulu lithi izwi lenkosi laphaya uma uNkulunkulu engayakhi indlu abakhi bayo bayakhela ize. Amen. uNkulunkulu engawulindi umuzi abalindi bawo bawulindela ize. La sifunda khona ke uthi uJesu ngaphandle kwami ningenze lutho. Ngamanye amagama ikhona into eningayenza kodwa isiphetho sayo angeke izibe ilutho ngenxa yokuthi niyenze ngaphandle kwami. Ilento esho uNkulunkulu namhlanje i-emphasis yale message noma umgqiqo wale message noma indikimba yale message ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazohlala kuJesu. Ehlaleni kwabo bathele izithelo eziningi. Amen. And ukuthela kwabo abatheli ngamandla abo.
abatheli ngokwezikhwepha zabo, bathela lezi zithelo ngenxa yokuthi bahleli emvinini uJesu ayiwona wona. Amen. So lento ke yokuhlala kuJesu yenza ukuthi ukwazi ukuthela izithelo zibe ziningi. Ngamanye amagama nisakhumbula yini uJesu ukuthi uke wathi wake kwaba khona isigwili esithile noma ubaba othile owathi mangabe eney'nceku zakhe wase ezabela amathalente. Elinye wayabela awu-5, elinye wayabela awu-3, enye wayabela elilodwa. Amen. Lithi iBhayibheli wabe sehamba lo mnumzane waya endaweni ethizeni. Amen. Wathi mangabe buya esefuna ukubona ukuthi lamathalente bawenzeni, lento engibanikeze yona bayenzeni. Lithi iBhayibheli mangabe khuluma lapha uJesu, lithi iBhayibheli wathi mangabe fike kulo akade emnikeza u5 usewandisile abawu10, uyathela kakhulu. Amen. Bese lo kade emnikezile amathathu, bese naye wathi mangabe fika usenawu6. Amen. Emva kwalokho la emnikeze lodwa, lithi iBhayibheli elakhe walithukusa nje walifihla kangenza lutho ngalo. Wathi mangabe buya lo mnumzane esezobheka ukuthi wenzeni ngethalente engikunikeze lona, impendulo yakhe yathi ngiyazi ukuthi wena umuntu onenhliziyo embi, umuntu othandayo ukuthi uvune la ungatshalanga khona. Bese lithi iBhayibheli lapho ke uthi uJesu, nathi into engifuna ukunifundisa yona la ukuthi umuntu othembekile kuloko okuncane anikezwe kona uyakuthembeka kokukhulu. Amen. Lo othenjwe ngezinto ezincane kulokho uNkulunkulu akuthembe ngabo, kahle kahle kuyitest yokuthi angakuthemba yini ngezinto ezinkulu. Amen. Kulabo uNkulunkulu ababeke ezikoleni, uNkulunkulu unikezile ithuba lokuthi nibe nomqondo okhaliphile, ningabi nalenkinga yokuthi sibone ukuthi unenkinga yomqondo. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi njengalokhu ekunikeze lo mqondo uzohamba ngawo ibanga elingakanani. Amen. Abanye uNkulunkulu ubathembe ngemisebenzi ethile, uNkulunkulu ubathembe ngayo. Ikhona eminye emkhulu imisebenzi uNkulunkulu afuna ukuyinikezela ezandleni zabo, kodwa kuloko okuncane ongakwi-capacity yabo, ngokuba labantu laba babenikeziwe umuntu ngayedwa ngangesilinganiselo sokuthi lokhu angakuphatha. Amen. Ingakho uzothola ukuthi nasendlini kaNkulunkulu noma uNkulunkulu esithanda ngothando olufanayo sonke, kodwa kunabefundisi namadikoni kuyalena. Ingenxa yana uNkulunkulu umuntu umnikezile inkonzo ethile ngangokuthi umuntu uNkulunkulu umbonile ukuthi lo angayenza le. Amen. uJeremiya wake wathi ezalwa nje, uyazalwa vele usewumprofeti, uyakhula nje umprofeti kodwa akaprofeti. Amen. Kuze kufika isikhathi la khona uNkulunkulu eziveza kuyena. Mangabe fike kokuqala uNkulunkulu empilweni kaJeremiya, uNkulunkulu uthi Jeremiya, ngakwazi ungakabi khona nasasibelethweni sakho ngakungcolisa ngakwenza umprofeti. Ngifuna manje uprofeti wakwa-Israyeli. uJeremiya lapho ubabaza into yokuthi waze wamncane. Wathi uNkulunkulu, wena ungakazalwa wena ubusomprofeti vele, nokuthi mina ngifike manje kuwena, kodwa wena ungakazalwa ubusuvela umprofeti. Amen. uNkulunkulu uyanikeza abantu okuthile ngokwesabelo sabo. Amen. uNkulunkulu ke la eGobhoGobho enye into asitshena yona before season la ukuthi kunabantu uNkulunkulu afuna ukubasiza babe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi babe yibo.
Amen. So lena ke iyahlala ke enhlizweni yami ukuthi ukuze sizokwazi ukufinyelela la uNkulunkulu esifuna khona asihlaleni kuye. Amen. Lithi iBhayibheli kumaRoma chapter 8 verse 1, manje ke akusekho ukulahlwa kulaba abakuKristu. Amen. Into eshoyo laphaya engaphimiswanga ukuthi kulaba abangekho kuJesu ukulahlwa kukhona, kodwa kulaba abakuJesu Kristu ukulahlwa akusekho. Ngamanye amagama into esindisa abantu abakuJesu ukuthi sebekuJesu. Ingakho omunye ohlabelelayo athi sebekuwe khaya. Amen. Lento yokuba kuJesu lenza ukuthi ukulahlwa noma kukhona. Kwangathi sikavele siphuthume ku-Isaiah chapter 60 verse 1 wakhona elithi iBhayibheli livuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho sekufikile, inkazimulo kaNkulunkulu iyaphuma phezu kwakho. Bese uverse 2 wakhona uthi ngokuba umhlaba ugcwele isigayegaye, noma umhlaba ugcwele ubumnyama abantu bagcwele isigayegaye. Amen. Singayintshontsha kancane lo verse. U-Isaiah 60 verse 1 uthi vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza, inkazimulo kaJehova iphumele phezu kwakho. Vuka uverse 2 wakhona ngokuba bheka ubumnyama uyasibekela umhlaba lesigayegaye abantu, kepha uJehova uyaphuma phezu kwakho. Hallelujah. Inkazimulo yakhe iyabonakala phezu kwakho. Amen. Nalithi izwi likaNkulunkulu ake uvuke bese uyakhanya ngokuba ukukhanya kwakho sekufikile, kuyeza sekufikile, uNkulunkulu uphumele phezu kwakho, okungukuthi uNkulunkulu uyabonakala phezu kwakho. Ngithanda ke uverse 2 kule ndaba othi ubumnyama buyasibekela umhlaba. Ngiyalithanda ke nangelesingisi ngoba lifike lithi ubumnyama buyasibekela umhlaba. Lithi ngesingisi darkness shall cover the earth. Amen. Bese umushwana olandelayo bese uthi the people will be filled with gross darkness. Amen. Isigayegaye ke ubumnyama obukhulu. Amen. Lento yokuthi i-gross darkness ichaza ukuthi yini? Ubumnyama obukhulu obuyisa ebhubhiseni. Amen. Lobo bumnyama ke lobo bugcwele kubantu. Amen. Sinatshontsha futhi uGalatia chapter 1 verse 4. So la ngifuna ukuthi siyibone kahle into okuhlala kuJesu ukuthi sisiza kuphi. Amen. Bese siya. Yes, Galatia chapter 1. Galatia chapter 1 verse 4. Yes. Usethi ke verse 4. Owazinikela ngenxa yezono zethu. Siqale verse 3 ukuze izoba mnandi le ndaba. Makubekini umusa nokuthula ovela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu. Makube kinina umusa nokuthula ovela kuBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Owazinikela ngenxa yezono zethu. Yena lo Jesu ke wazinikela, and ukuzinikela kwakhe kwakuyingenxa yezono zethu, ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu Baba wethu. ukuze ke asophule noma asisindise, asikhulule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu. Ngamanye amagama into yokuthi izwe libi ngekizishintshe, kodwa kunesystem uNkulunkulu ayibekile
ukuthi ikhulu labantu ukuthi abantu babe nokukhululeka, abantu babe nokusindiswa, abantu babe nokuhlengwa. OkunguJesu Kristu ozinikelile ngenxa yezono zabantu. Elithi iBhayibheli athi uNkulunkulu, indlebe yami ayinzima ukuba ingezwe, nesandla sami asisifishane ukube singesindiswe. Kodwa manje kunodonga olungahlukanisayo nabantu, okuwudonga lobubi, okuyidonga lwesono, okuyidonga lokungakholwa. Ngoba lithi iBhayibheli isono esikhulu ukungamkholwa uJesu. Amen. So lento yokuhlala kuJesu, lithi iBhayibheli noma umhlaba ungasibekelwa ubumnyama, noma abantu bangagcwala ubumnyama obukhulu, begcwala isigayegaye, kodwa wena ake uvuke ebese uyakhanya, ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Ake ngimemezele ukuthi u-Isaya lawe ekhuluma ngokufika kaJesu. Elithi iBhayibheli kuJohn chapter 1 uthi uJesu eqaleni ukukhona ulizwe kuNkulunkulu, ulizwe nguNkulunkulu, konke kwavela ngaye. Yena lo ekhona eqaleni ebekade engukukhanya noma engukuphila kwabantu. Lokhu kuphila bekade kungukukhanya kwabantu. So ukufika kaJesu ugcwaliseka kuka-Isaya chapter 62 verse 1 elithi iBhayibheli ukukhanya kuyeza. Thina sesiphila kahle la khona ukukhanya sekufikile, sekumele khona umuntu nomuntu athathe uJesu. Elithi iBhayibheli bonke abamamukelayo banikezwa amandla, baphiwa amandla ukuthi babe abantwana bakaNkulunkulu, bengasazelwe ngentando yesilisa, bengasazelwe ngokwegazi, bengasazelwe ngokwenyama, kodwa sebezelwe nguNkulunkulu qobo. Kwenze njani? Uthi uJesu, lithi izwi leNkosi, uJesu ungumvini oyiwona wona, uBaba ungumlimi, bese kuthi abakholwayo bangamagatsha ekumele ahlale emvinini, ukuze konke abakwenzayo, kungabe basezikoleni, ngabe basemsebenzini, kungabe basemakhaya, kungabe basemshadweni, kungabe basemabhizinisini, kubona wonke ama-spheres empilo, ukuze kuthi konke abakwenzayo kuphumelele, kumele kube kuwukuthi bahleli kuJesu, noJesu uhleli kubo. Lento yokuba noJesu, lento yokuba kuJesu, mangabe singayikhuluma, kunesibusiso nje sokuqala sokuthi ungakenzi lutho, ukuthi umamngelile nje uJesu. Masifunda incwadi yabase-Efesu chapter 1 verse 3 lithi iBhayibheli, makwabongwe uNkulunkulu osibusisile ngaso sonke isibusiso sakomoya kuKristu. Amen. Lento yokuba kuJesu ikunikeza i-access kuzo zonke izibusiso uNkulunkulu anazo. Namhlanje ake ngimemezele into eyahlukile. Ngokushumayela kwethu sabashumayeli besikuvamisile ukuthi sithi kukhona uNkulunkulu izinto angakwazi ukuthi akunikeze zona, ngokusaba ukuthi uNkulunkulu wenu uzosuke ubuyele ebumnyameni. Haleluya. Bese sithi uNkulunkulu kunezinto, kunezibusiso ezihamba kancane. Umuntu mangabe ngena esitolo petrol, isikhathi sakhe siba siningi kunomuntu ophethe ubhasiketi. Ake siziyeke into zobhasiketi, siziyeke futhi izinto zamatroli, kodwa sibheke iBhayibheli ukuthi lithini. Lithi izwi likaNkulunkulu makapo asilifunde silifunde. Akabonga uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya.
Ngamanye amagama kukhona isibusiso esifaka yonke into. Kungaba imali, ngabe imoto, kungaba imizi, kungaba amaplazi, kungaba yini. Kunesibusiso esinjalo endisitholakala kuKristu. Wangathi singatshontsha incwadi yabaseKolose besibili. Khona into engizwayo, amen. Laphaya kuJesu Kristu lithi izwi likaNkulunkulu laphaya kwabase-Efesu, kuJesu Kristu kukhona sonke isibusiso. Ngamanye amagama, mangabe umuntu efuna ukuphila impilo enobusiseka, kumele enze into eyodwa, kumele azithole ekuKristu. Amen. Kukhona abantu abasemndenini enokhondolo oluthile. Ukhondolo-ke into embi esuke kwisizukulwane esingaphambili yehlele kwesinye isizukulwane iphinde yehlele kwesinye isizukulwane. Athi omunye ezalwa nje umzukulu uyazalwa vele kunokhondolo oluphilayo. Amen. Ngihlale ngikuveza-ke mina mangabe ngishumayela ukuthi ekhaya kithi besinokhondolo lwezangoma. Amen. Ubaba omdala noma mdala babeyizangoma, obaba baphakathi babeyizangoma, nasekhaya zike zaba khona izangoma emva kwaloko kwafika uJesu. Nami ngacishe ngabisona. Ngiyakhumbula ngo-2010 sidlala nje nabafowethu, ngashaya ehlweni. Emva kwaloko ngathi ngisesikoleni omunye umisi wangiprofetha, ngazi noma esindisiwe noma enjani, kodwa ngangingakaze sengibuze nje eshumayela. Kodwa-ke wangiprofetha ngendlela angiprofetha ngayo, wabesengitshela ukuthi ake ngithanda umuntu omdala wasekhaya ngoba inkinga yami ayikho physical. Amen. Wathi mangabe ukuthi ngiyasonda kini, abakise esontweni, mangabe kuwukuthi nikholelwa emadlozini, abake bayekise umuntu obonayo ngoba ukhona into ngawe. Amen. Ngosuku lokuqala engathola ukuthi nento yenkosi kumina, ngayitshelwa isangoma. Amen. Esathi mangabe sifika sona sihamba nomama, sasho ukuthi cha nizile la ninenkinga yokuthi umntwana ushayekile ehlweni. Inkinga yakhe yona ikhona, kodwa manje akubonakali kahle, acaci kahle ukuthi yini. Kukabili-ke kuwukuthi kungenzeka ukuthi umfundisi oyoba mkhulu noma ekubeni isangoma kwakhe uyobe isangoma esingajwayelekile ngoba lento ekuyena ayijwayelekile. Ngangisasemncane ngangizange ngi-understand ngaleso sikhathi, futhi ngangingakasindiswa ngoba ngasindiswa ngonyaka olandela lowo. Amen. Hhayi sahamba-ke sakhona laphana, ngabuya ngisafana-ke kwaphela. Bafike bangitshela lokho abangitshela kona nje, kwakuthi angisizakali, ngiyakufika ilihlu lami aliboni. Amen. Ngenxa yokuthi ngangishayekile, nebhodi ngangilibuka kanje, ngilibuka ngehlelo lodwa. Amen. So sathi masibuya khona-ke, umalume-ke umfundisi wangibeka izandla ngaba right. Amen. Hhayi-ke kwahamba isikhathi-ke, ngonyaka olandelayo uJesu-ke wayizuza impilo yami, ngangenzo grade 9. Amen. So lento-ke nami yacishe yangibamba, yayithi ifuna uku-hijack into yasezulwini. Amen. Kwawukuthi-ke kukhona into enamandla ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Ayathi inceke engishumela yayifunda ugrade 10 leyanceke, ngifunda ugrade 9 mina. Yamshuma lapha ekhaya vele ngizalwe esontweni, mina ngizalwa ngumfundisi vele, kodwa ngenxa yokuthi umuntu mangabe ezalwe esontweni akusho ukuthi uyakhona. Kwafika isikhathi-ke nami la ngahlangana khona noJesu kwi-assembly lapho edingeka inceke yenkosi ishumayela, ngamukela uJesu, nami ngaphakamisa isandla, ngamukela uJesu, ngasindiswa. Ngabe uNkulunkulu-ke sengahamba naye kuze kube manje, ngoba kubalulekile ukuthi uma soluqalile uhambo ungabe usaliyeka. Noma ngabe uluzwa lunzima, noma ngabe futhi ekhaya kini bayalwisana nalo. Amen. Kubalulekile ukuthi uliqale uhambo lwakho ungabe usaliyeka. Ngesikhathi uJesu mina efika kimi ngenza ugrade 9,
ngangineminyaka eyu-15 uma ngingaphazami. Amen. So senginesikhashana ngiyahamba noJesu. Amen. uJesu nje ekusiza ukuphila kwami asifundisise. Chapter 2:6 Colossians. Yes. Ngakho-ke njengalokhu nimamukela uKristu Jesu inkosi njengamanje njengalokhu senimamukele kuJesu, hambani nikuye nigxilile. Awuqhubeke sisi. nigxilile, Yes. nakhiwe kuye, Yes. niqinisiwe ekukholweni, njengalokhu nifundisiwe, livame ukubonga. Hambani nikuye. Number 1, nigxilile. Number 2, nakhiwe. Number 3, nisekeliwe. Ngamanye amagama kuyenzeka umuntu amukele uJesu aqede angagxili, angakhiwa, angasekela. Amen. So lalithi-ke izwi lenkosi, hambani nikuye kuJesu Kristu. Njengalokhu manje senimamukele, hambani nikuye nigxilile. Ngamanye amagama ni-focused. Hambani kuJesu nizinikele. Hambani kuJesu ni-devoted to him. Amen. Noma nizithelile kuye. Emva kwalokho nihambe kuye nakhiwe. Ngamanye amagama kukhona omelana njengoba ngishumayela. Kukhona omele anakhe ngezwi likaNkulunkulu ukuze nizofika la nisekelwe khona, eniyokwazi ukuthi noma ngabe abafundisi bengasekho endaweni eziningi la nisazoya khona, kodwa ngenxa yokuthi nenagxila emva kwalokho nanikeza abafundisi isikhathi sokuthi banakhe kuze kuthi nangesikhathi abefundisi bengekho phambi kwenu, abazali bengekho phambi kwenu, nibe senisekeliwe kuJesu Kristu. Ngike ngaba nenhlanhla for 5 years ngise-college, ngisendaweni la khona abazali bami nabazalwane ababengazi bengekho khona. Enganginethuba lonke lokuthi nami ngidle ingane njengabafowethu bonke insizwa ezinganga nami ngimithise, ngijave, ngigruvekele ngale. Kwasho ukuthi ngenxa yokuthi ngakhiwa, ngaphambi kokuthi ngisuke phakathi kwabazali, ngisuke phakathi kwabefundisi, ngakhiwa. Amen. Kwathi mangabe ngifike e-college, ngabe ngifuna ibandla engizozigcina kulo, ngisekeliwe, ngigcine ukholo wami. Athi umpostoli Paul mangabe bhala athi, Timotheyu mfana wami, sengiyahamba, ibanga lami sengiqedile, sengilindele umqhele. Iyodwa into engigqugquzela yona ukuthi kuzo zonke izinto yilwa ukulwa kokukholwa, ebese ugcine ukukholwa kwakho. Ukukholwa kwakho makungakilahlekeli. Timotheyu, ngiyahamba ngiyazi ukuthi wena ungumfana omncane, kodwa yenza yilwa ukulwa okuhle, ukulwa kokukholwa, ugxile ezifundisweni ekade ngikufundisa zona, ubalekele zonke izinkanuko zobusha ezilwayo nomphefumulo wakho. Timotheyu mfana wami, iba isibonelo ngokukholwa, ube isibonelo ngokulunga, ube isibonelo ngokungcwele. Lento yokuba kuJesu sengiyavala. Izenzo chapter 17 verse 8 uthi, ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Njengalokhu izibongo eziningi zakithi zishilo zathi ngokuba siyinzalo yakhe.
Hallelujah. So mangabe sibheka-ke la lithi izwi likaNkulunkulu ngokuba sihamba sikuye. Le ncwadi le kwakungumpostoli Paul ekhuluma nebandla likaNkulunkulu athi mangabe efika kule ndawo ayefika kuyo, lithi iBhayibheli ayekhona ama-altare emaningi enemibhalo onkulunkulu balama-altare. I-altare yini bantabami? I-altare indawo yokuthandaza laphaya, yabona la kushiswa khona impepho laphaya ekhaya endlini yasendla, yilona altare lakhona ekhaya kini. Sona sekhona-ke ebandleni njengoba ngimi la ngime-altare likaNkulunkulu la eJesus Kingdom Center. So umpostoli Paul wathi mangabe efika kuleli bandla, efika kule ndawo, wase walibona igama le-altare lokuthi la uNkulunkulu ongaziwa, bese wafika wathi ngifuna ukuzokhuluma ngaye-ke lo enithi amazi, ngizile ukuba ngizonifundisa ngaye. Naku-ke okuphawulekayo ngaye, ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Elesingisi lithi in him we live, kuye siyaphila, siphila sikuye. Ngamanye amagama, mangabe sowufika kuJesu ila iqala khona impilo, ngokuba lithi iBhayibheli kwiSanguli chapter 3 wakhona uvesi 9 lithi kuyenzeka umuntu abe nalo igama lokuthi ungophilayo kanti ungofileyo, kodwa-ke ake uvuqoqe lokokusandalunga. So mangabe umuntu efika kuJesu, number 1 ufike athole ukuphila. Ngokuba uJesu uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba ilona lokholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okunguna phakade. Ngamanye amagama, umuntu okholwayo khona impilo ayiphilayo, kunempilo etholakala kuJesu ngokuba kuye siyaphila. Number 1, umuntu mangabe efika kuJesu ufike amkeliswe ukuphila. Uthi uJesu mangabe ekhuluma encwadini kaJohane, uthi uJesu okholwa yimi akholwe yizwi longithumileyo uyaphuma ekufeni ebesengena ekuphileni, akasaye ekwahlulelweni. Ama-benefit okuhlala kuJesu, ama-benefit okuba kuJesu, umuntu esekuJesu Kristu akasaye ekwahlulelweni ngokuba usenokuphila kukaKristu. Abaprofethi ngelinye ilanga bathi kuphila kaJehova endimi phambi kwakhe. Ake ngimemezele namhlanje ukuthi kona lokuphila kaJehova abaprofethi badala ababema phambi kwakho, thina sihamba sikukho nabo ukuphila kukaJesu kukithi, ngokuba yenjengalokhu senimamukele uJesu Kristu eyinkosi, ake nihambe nikuye, niphilile futhi nakhiwe, nisekeliwe, ngokuba kuye uJesu Kristu niyaphila. Emva kwalokho senyakala-ke uhambo, kuye niyahamba. uJesu Kristu ngamanye amagama, njengalokhu siya sasindiswa samthola uJesu Kristu, sangafa njenganeselelezi esamamukela uJesu, safa njengalokhu siphila sikuye. Kulandela isigaba esilandelayo sokulahamba uhambo lokholwa elithi iBhayibheli ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu ake ninikele ngemizimba yenu. Yebo, njengalokhu senimamukela uJesu eyinkosi, umphefumulo wenu nayinikela uNkulunkulu, kodwa nizokwazi ukuhamba ukuze nizokwazi ukuhamba nikuye. Ake ninikele ngemizimba yenu, ibe ngumnikelo obongekayo, ibe ngumnikelo othandekayo wamukelekile uNkulunkulu, ukuze nizoyazi intando kaNkulunkulu
ngokuba intando kaNkulunkulu ikhona eyamukelekile. Kukhona izinto umuntu athi mangabe zenza noma zingeyona i-perfect will ngenxa yokuthi zona zamukelekile, bese uNkulunkulu ayamamukela ngenxa yokuthi zikhona, noma kungelona uhlelo kaNkulunkulu ngenxa yokuthi into eyamukelekile uNkulunkulu. Bese kube khona intando kaNkulunkulu ebongekayo elithi iBhayibheli, kule ntando kaNkulunkulu ebongekayo kukhona abantu esibongayo ukuthi okay, siyabonga uhlukanile namasoka, uhlukanile nentombi, siyabonga, into ebongekayo leyo. Kodwa kukhona intando kaNkulunkulu okuyiyona yona intando kaNkulunkulu elithi iBhayibheli, it is a perfect will of God, okuyintando kaNkulunkulu eyinhloso ngqangi kaNkulunkulu ngokuphila komuntu. La khona umuntu esehamba esekuJesu Kristu, ila khona umuntu efika khona ethi akuseyimi ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Ulokhu engikwenzayo akuseyimi ophilayo kodwa uJesu ophila kimi, ngokuba sihamba sikhona kuye, sihamba siphila kuye. Lento kaJesu Kristu yenza ukuthi umuntu mangabe sefika kuJesu Kristu, ithi iBhayibheli kumaHubo 85, uNkulunkulu wake wama emhlanganweni wawonkulunkulu wathi, we bantu bami, seningaze nife njengabantukazana, kanti angishongo yini ukuthi nina ningonkulunkulu ngokuba ningamadodana woPhezonke? Ake ngimemezele namhlanje ukuthi laphaya kuJesu Kristu kukhona konke ukuphelela kaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli, kwamele uNkulunkulu abe kuJesu Kristu ukuze ezobuyisa abantu, ababuyisele kuyena lowo Jesu. Elithi iBhayibheli, wasidela wazinikela ngenxa yezono zabantu ukuze abantu babuyisane noNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe ekuJesu Kristu, ukuze uthi loyo naloyo ngokuzikhethela kwakhe, kubi loyo naloyo, ngabe ungumZulu, ngabe ungumXhosa, ngabe uloluphi uhlanga, nanoma imuphi okholwayo, abe nokuphila ongunaphakade, engabe saye ebhujisweni, ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba izwe lilahlwe, kodwa ukuze izwe lisindiswe ngaye. Ake sukume sime ngenyawo, bhekani uJesu engumhlengike nophiwa amandla nguyena. Ake sisho njalo namhlanje ebusuku, Sheba ilamandoko setekebaya kuyena uJesu Kristu, ilowo nalowo ohlala kuye, naloyo futhi ohlala kuKristu, nanoma ikuphi akwenzayo uyakuba nemiphumela emihle kuko, ngokuba ilowo nalowo ongahlali kuJesu, lokhu akwenzayo kuyakuba yizelezi. Namhlanje uNkulunkulu uthanda uzomemezela loyo nto ukuthi hlalani kimi nami ngihlale kini. Khona lapho niyathela izithelo eziningi, khona lapho niyawenza intando kaNkulunkulu. Ngokuba uma umuntu esekuJesu Kristu, okwaqala kuyadlula bese kuvela okusha. Lokho kusho sekuvelile sengokaNkulunkulu, akusesikhona okwabantu. Ake ngimemezele namhlanje ebusuku ukuthi uJesu Kristu, ukuhlala kuJesu
akwenza umuntu ukuthi aqine enkosini. Lithi iBhayibheli, bantwana benkosi elogcina, qinani enkosini. Ebese liphinde liqine nasemandleni amakhulu. Ake ngimemezele namhlanje ukuthi laba abahlala kuJesu abaqiniswayo ngokuba laphaya kuJesu kuyafumaneka amandla amasha. Lithi iBhayibheli bona abamethembayo uNkulunkulu noma insizwa zingakhathala, ziphela amandla ziwe nokuwa, kodwa laba abamethembayo bayemphathiswa amandla amasha, bayamila amaphiko njengokhozi, bayakhuphuka bengakhathali, ebese begijime bengapheli amandla. Ake ngimemezele ebusuku ukuthi kuyena loyo Jesu ehlalwa kuye ukuze kwamukeliswa amandla amasha. Ake ngimemezele ukuthi mhlawumbe bakhona ongenzeka ukuthi bebekade bekholwa base baphelelwa amandla. Ake ngimemezele ukuthi uJesu Kristu ehlalwa kuye ebese yavuselelwa amandla amasha. Bhekani kuJesu engumhlengi nophiwa amandla kuyena. Ake ngimemezele ebusuku ukuthi uJesu onikeza amandla amasha, uJesu osindisayo, uJesu ophilisayo. Elithi iBhayibheli, wabethatha ubuhlungu bethu walithwala ihlazo lethu, ngemivimbo yakhe saphiliswa, ngokufa kwakhe sathethelelwa. Ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila okunaphakade. Ake ngimemezele ukuthi uJesu onikeza impilo entsha. Sethe Baba, sethe. Ake ngithandaze nomuntu namhlanje othi Nkosi ngihambile ngoba ngikholwa, kodwa-ke manje ngiza kuwe ngizohlala kuwe. Ziningi izinto zenzekile, ezinye angizazi, njengathi mina mhlawumbe ziyintando yakho kanti bekungeyona intando yakho, bekumphumela ukuthi angikho kuwe. Namhlanje ebusuku ngifisa ukuthandaza nabantu bekhona emakhaya, kumuntu nje wathi Nkosi uJesu nangu mina, ngizohlala nawe, ngifuna ukuhlala nawe. Bhekani kuJesu.